uJesu Kristu inkosi ephilayo. Ngiyabingelela mpostoli Nsibande, ikhaya lakaNsibande lonke, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ephilayo. Ngibingelela abazalwane, ekhaya lezwi nasentabeni Jehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithatha lithuba Nkosi yami lokuletha ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu ngangenzele kona empilweni yami. Baba, kule viki eliphelile ngolosine kuzoba yi-Friday ebusuku before ngizolala, ngizwa ngathi ngiyahlangahlangana emzimbeni nje, ngathi ngiphelele amandla, ngathi ngizowa. And then bese ngithatha umkhuleko kaMartinus ngo-18 May bese ngiyawubeka phezu kwami ekhanda lami, phezu kwekhanda lami. Mangiqeda lapho bese ngilungiselela ukulala. Ngathi ngizolala ngizwe la between amarisu wami la egcineni kwe-esophagus, ngizwa ngathi kubuya that pain eyake yangiphatha kuqala ngenkathi uNkulunkulu enza umsebenzi we-deliverance. So ngithatha ifoni ngibeke la, ngibeka umkhuleko kaMartinus bese na-18 May. So mangiqeda lapho ifoni yami bese baflethi yacisha. Ngichubeke ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibeke la bese ngithi Nkosi Jesu, ngicela ukuthi konke okukhona phakathi kimi okungafanelanga, Nkosi Jesu ngicela ukuqoqa, ngiyacela Nkosi Jesu Kristu uqoqe konke ngaphakathi kimi. Bese ngiseyizwa uNkulunkulu bangaphazamisa izwi kaNkulunkulu lelo uMateyu 15:13 elithi Nkosi Jesu zonke iy'thombe ezingatshalwanga bakosizwe uyakusishulwa. Bese ngiyalala. Mangilele ebusuku ngiphuphe ngathi ngisendaweni nje enotshani eflat nje, ngathi ngiyazikhulula lapho. So mangithi ngiyazikhulula lapho ngibone la ngaphansi esiswini sami sangasesingathi kuvele ikhanda lenyoka elilingana nesithupha. Nomzimba khona ngibone futhi nawo ngathi umnyama. So ngithuke ebusheni ngibuyisele ngaphakathi. Mangibuyisela ngaphakathi ngifile la ukuthi khona bekuyabuya ngaphakathi la kuhlala phezu kwekidney yami. Ngifile ngifile in the dream. After that ngizibone ngathi manje ngilele. Mangilele ngathi kunentatshana nje enotshani obu-green, kunamadoda achamuke khona la phezu kwale ntatshana aze kimi. Hhayi, angidonse baba la ngaphansi, akhiphe ngaphansi kwesitho sami akusasinyoka, masekuyikhebuli engathi cold emnyama ewondile ngathi umuno, kodwa ende baba adonse, la madoda adonse amabili, adonse ayikhiphe baba igcwale lekhebuli le, igcwale phezu kwale ntatshana le-green le, igcwale engakanani, adonse akhiphe. And ngiyaphupha mara ngifile ukuthi esiswini sangasese ngathi vele kamape really vele khona into okuphumayo. So baba ngibonga amandla kaNkulunkulu ukuthi ekuseni mangivuka ngikhohle iphupho, mase ngikhole kwesibili ngilikhumbule ngokuthi yo baba, ngibonga amandla kaNkulunkulu uyaqhubeka uyangikhulula uNkosi Jesu Kristu phela. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga ukuthi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela khaya lezwi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelele ubaba Nsibande, ngibingelele umama Nsibande. Namhlanje ngicela ukuletha ubufakazi engicabanga ukuthi buzoholela ekuthini abazwane babone, bavuleka amehlo ukuthi kungani bey'thola sebephumile ekhaya lezwi. USathane uyabasebenzisa ngohlobo olumangalisayo, noma ngathi uyasisebenzisa ngoba nami useke wangisebenzisa. Uyabashutha abazali bethu, athi mayeshutha izinto ukuthi uma ulele uzibheka uzibone ukuthi ngeke azifani nabo. Uma besuke besepulpiti beshumayela, uveza yonke into engasile ngabo. Ingakho ngithi lobu bufakazi engikhuluma ngabo njengamanje angibulethi ukuthi abazalwane bacabange kaningi ukulokhuza ukuphuma ekhaya lezwi, ukuthi sitha esenza loyo yinto sibabeka kabi. Abazalwane baphumile leli phasika babaningi kakhulu emva kwaleya nkonzo eyayi-powerful ngohlobo olumangalisayo. Kungethusile kakhulu enhliziyweni yami, ngoba buhlungelele isimanga ngathi Nkosi, kungenzeke yini ukuthi kwakufanele bufakazi ngibahambise abazalwane bangaphumi bazi, ngoba kungenzeka ukuthi lesi sitha esingivakashelayo esingikhombisa abazali bami ukuthi nakubona siyafika, bese-ke bona bayithatha into njengoba injalo, kanti lutho akunjalo.
lento usathane ayiveza kubona beyiyona abasiyona. Inhliziyo yami bebuhlungu kakhulu nangendlela okwenzeka ngayo. Fanele letha ubufakazi, ngangihlela endaweni eyifanele, kodwa isitha sangisusa, sangibeka ey'ndaweni ey'ntathu, singisusa endaweni eyayirayidi. Ngangakwazi ukuthi ngifike phambili ngesibalo esibiziwe ukuthi abazoletha ubufakazi. Kodwa ngangilo ngasuka ngaphinde ngayohlala kwenye indawo, ngaphinde ngasuka ngayohlala kwenye indawo. Uma sengila sengiyabuka ukuthi awu, kusho ukuthi ngangisuswa yisitha kuleya ndawo engangibekwe kuyona, ngoba ngangiqala ukubekwa kuleya ndawo. Ngangibekiwe ngaloluya suku, ngangoLwesine lapho kwangihleli khona, ngangibekiwe ukuthi ngihlale la, ngoba kwakufanele ngilethe lobu bufakazi. Abazali abayeke ukuphuma. Khuleka uma ubona into ey'fana nalezi, khuleka ubuze uNkulunkulu baba, ungabuzi umuntu. uJesu Kristu uyinkosi tata wami, ndiyabulisa ekhaya kaNsibande, ekhaya lezwi, entabeni, indlu kaJehova kuyabonelela ekuseni. Ndizongqina tata ngokubaluleka kokwenza umkhuleko waseRoma xa uzolala. Bendinentsuku ebendiye ndingawenzi, andifuni nokuxoka. Kodwa ezo ntsuku ezo bendingalali kakuhle, lifika idimoni elifuna ukuzenza indoda yam. Okwesibini tata, ndizongqina ngokubaluleka kwegama elithi uYesu Kristu uyinkosi. Apha endlini ngoJanuwari kuke kwaqubuka nje amasongololo, vele sibone nje isongololo lithi gqini mhlawumbe phantsi kosofa noma phantsi kwani apha endlini. So bendingathandazi, bendivele nje ndilikhombe ndithi uYesu Kristu uyinkosi. Ndithathe ixesha ndiphinde ndihambe ndiyolibheka. Ndiyacinga uba ada amathathu, ewe ada amathathu, ndithi ndiyafika liqine ngqi ngazuthi sisikhonkwane. Ndizongqina ke ngokubaluleka kwaleli gama ukuthi uYesu Kristu uyinkosi. Ndibonge kakhulu tata uba sekhaya lezwi, ndibonge ukuba nabazali abanini. Ndithi uThixo akanandisele iintsuku zokuphila, nikhule tata nomama njengabantu baseBhayibhileni. Yesu Kristu uyinkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, baba umpostoli, ngiyethemba inkosi ingigcinile baba ekhaya. Baba, ngisilapha ey'nkonzweni zephasika, kukhona nje into eyakhulunywa inkosi kimi. Ngase sengizitshela ukuthi angizuyithula kuleli viki esisuka kulo, ngenxa yokuthi ngangazi unomsebenzi omningi, ama-messages njengoba wawusho ukuthi over 200. So ngase ngiyitshe ethi ngcono ngiyisebenzise leli viki leli. Inkosi yakhuluma nami mayelana nabashayeli. Angeke ngize ngisho-ke ukuthi mhlawumbe wayesho bonke abantu, kodwa nje wayekhuluma nami ukuthi umuntu engisuke simcelile ukuthi asihambise ngisuke kufanele simnikelele umnikelo wesipheko. Manje baba, nje ngiyacela kakhulu ukuxolisa ukuthi bengingakaze nje kuze kufike lokhu engqondweni yami, ngoba ngokweqiniso siyabahambisela nabo ukudla. Siyabahambisela ukudla nabo ngoba ngisuke behlezi lapha besilindile. Kodwa nje inkosi yakubeka enhlizweni yami ukuthi ngisuke kufanele bakhokhelwe nabo imali yesipheko. Kodwa wayekhuluma nami-ke, angazi kwabanye abazalwane, kwamanye ama-branch ukuthi baye benze njani. Ngithanda nje ukuxolisa baba kakhulu kuleyo ndawo, and sekube yikhawu ey'ningana, sihamba nomshayeli afike ahlale. Ngiyacela nje ukuxolisa kakhulu futhi ngizimisele ngokulungisa, ngoba inkosi ekhulumile. Ubungakayikhulumi nale ndaba yokuthi abantu abaningi bakhona lapha abariphothile, kodwa nje inkosi yayikhuluma ngawo Friday emini kumina. So baba, ngiyacela ukuxolisa kakhulu, ngiyacela inkosi ingithethelele. Okunye nje eyakhuluma futhi ngawo Friday, yakhuluma ngale, ngicabanga ukuthi ilinka naleli lizwi leli lithi uma wabela isipho isandla sakho sokunene masingaze esokhohlo, masingaze sokunene esikwenzayo. Ngisasekade kukhona esikuphethe-ke njenge-branch. So la enhlizweni yami ngangithi ayi, sofuna umama umpostoli bese siyamnikeza, kodwa khona kwakungesikhona ukuthi isipho sikamama umpostoli, nathi nje sasikuphethe kuyisipheko. Kwakhuluma nje izwi kimi lathi
Akudingi ukuthi uze ufune umama umpostoli umnikeze, shiya nje lawo lo ozoshiya naye. Ngisho kungangaziwa ukuthi khona enifike nakho ukuze nithole isibusiso uNkulunkulu. Ngizibonga nje ukuba sendaweni la uNkulunkulu esifundisa khona baba. Ngazizwa nje ngihambulisheka kakhulu ukuthi inkosi uNkulunkulu kahle hle uyena othulula isibusiso, hhayi ukuthi uzofuna ukuthi abantu babone ukuthi nakhu uphathile nawe. So nje ngiyambonga uNkulunkulu baba, uyangifundisa kakhulu, uyangikhulisa. Jesu Kristu uyinkosi.